Masterizer. Sanibona ku-part 84 la siqala khona kuLushini wayebuzisisa ku-Edward ukuthi uthini. Wathi u-Edward ungizwe kahle lungu ngithe uKelly ushonile. uLushini wathi ushaya u-Edward ngesikhathi emthethisa embuza ukuthi yaphelelaphi inhlonipho yakhe. Wathi u-Edi ngizoba nenhlonipho kanjani umuntu obevele efuna ukuyibulala kwenzeka intando yakhe. uLushini wathatha ifoni ngesikhathi ethi uyafona kwangena uSteven. Wathi asikhulume ngendaba kaKelly Lu. Wathi uLushini hayi manje Steven. Wathi uLushini futhi khululeka Steven sengiyazi nangokushona kwakhe. Wathi uSteven ushone kanjani uKelly ngoba ngiphuma khona kuyimanje uKelly uyaphila. Wahleka u-Edward wathi wabuka mina manje lo. Wathi uLushini ngitshelwa yilesilima manje Steven. Wathi u-Edward uzwe ngami nawe wangikholwa lo. Ethi u-Edi indaba uphathake kabi kanje ngathi bese kushona igirlfriend yakho. Ikhona into eyenzeka phakathi kwakho noKelly ekufanele ngiyitshele uNatalie. Wathi uLushini mongafuni ngixabane nawe suka njengamanje phambi kwedeski lami. Wasukuma u-Edward wathi ngihambe ngedeskini lami mase ningibuka kabi kanje bo Mr FBI. Wahamba u-Edi wabashiya seyohlala edeskini lakhe. Besamile uSteven noLushini kwangena omunye umama osebenza dispatch. Wafika watshela uLushini ukuthi khona ifone call ekade iqhamuka kuRandall Holmes ukuthi uBrad Montgomery uzame ukumbulala manje udinga amaphoyisa. Wathi uLushini khululeka ngizoya khona. Wathi lo mama uRandall Holmes uthe akakufuni wena Lushini Morgan nawe Steven Simons nawe Edward Willis nobathathu njengoba nila phambi kwami uthi akanidingi. Wathi uLushini kushuthi akalidingi phela usizo mayisakwazi ukukhetha. uLushini wamemeza uRick wambuza ukuthi angakwazi uku-attend uRandall Holmes. Ofonile wathi udinga iphoyisa. Wathi uRick ayikho inkinga ngaya khona. Inkathi uRick ethatha lephoyisa lo partner wakhe asebenza nalo ethi abahamba. Baphuma bahamba uRick nopartner wakhe nalo mama osebenza edispatch. Sebephumile kwasukuma uEdward ethithisa uLushini ethi wena ubani osekubeke in charge ukuthi usuzodeport amaphoyisa manje. Wathetha uLushini wathi wena Edward ngithe hlukana nokunakana nami. Wathi uLushini Steven yini lokho ufuna ukungitshela wena ngoKelly. Wathi uSteven bekufuna ukutshela ngalo mama oyiprosecutor ukuthi uzama ukubuild icase strong for ukuthi uKelly adonse aboshwe isikhathi eside. Ethi uSteven fanele uzame uLushini ukukhuluma nalo mama. Wathi uLushini lo mama ayikho into azoyilalela mangikhuluma naye ngoba sizwana. Wathi uSteven kuzomela uzame uLushini nokuzehlisa mhlambe iyona kuphela indlela engakwazi ukusiza uKelly. Wathi uLushini uqinisile lapho ngizoke ngimzama. Phambi komuzi kaRandall afika amaphoyisa uRick nopartner wakhe ngesikhathi sebehle emotweni sebemzini kaRandall. Banokho eminyango wahamba uRandall wafika wabavulela eminyango. Wathi uRandall nenzwa yini nina ngilifonele kudala kanje nizofika ngoba sekuthandanile. Wathi uRick kodwa kusala uMr Holmes sesigcine sifikile. Wathi uRandall aniboyifundisa ukusheshsha ngoba umakhelwane wami la usecishe wangibulala bese nizofika sengiyisidumbu. Wathi uRandall sukani njengamanje nihambe niye emzini kaBradley Montgomery nifike nimbophe ngoba ufike wangikhiyela emjondolo wami wamathuluzi wawuthela ngopetrol walayitha ngomlilo yavutha. Wathi uRick akuyona le ndoda wawulala nonkosikazi wayo. Wathi uRandall iyona vele ngangilala nonkosikazi wayo. Ngabe lokho kumnika ilungelo lokungikhiyela endlini ayilayithe ngomlilo. Wathi uRick akumniki lelo lungelo kodwa thina mase siyobuka uBradley buphi ubufakazi onabo. Wathi uRandall nginobufakazi obuningi kabi mina nginamakhamera la endlini bengithi ngizo-ona wona nje before ninokho eminyango kodwa sesingangena sonke nginikhombisa ubufakazi bamakhamera. Angena amaphoyisa naye uRandall sekuyobukwa leyo video footage. Sebengaphambi kwekhompyutha kaRandall wayethi uyayivula uRandall leyo camera footage imtshela ukuthi ifile ayikho itholakala. Alinde isikhathi eside amaphoyisa uRandall ebhizi echafaza laptop ezama ukuvula leyo file eyayingatholakali for leyo camera footage. Wathi uRick ngathi simoshela isikhathi sakho Mr Holmes akho file la. uRandall wasukuma esethi uyothatha uhard drive ethi uzoconnecta direct njenge-external. Mayivula lelo khabethe ethi uyabheka akangawuthola uhard drive. Watshela amaphoyisa ukuthi kukhona umuntu osentshontsho uhard drive wakhe. Wathi uRick manje uchaza ukuthi kukhona umuntu ogqekezile. Wathi uRandall cha agqekeziwe uMarcy ovulela ngisho ngoba unawo ukey. Wathi uRick uba uzame ukukushisa uBradley noma uMarcy. Wathi uRandall yibona bobabili vele bayasebenzisana. uRick wabiza liphoyisa ahamba nalo watshela uRandall ukuthi mawusuyazi into okhuluma ngayo Mr Holmes usifonele ungasifoneli uma ungenayo ishow ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uRandall vele ninamaphoyisa aseMaxena ninamsebenzi walutho phumani endlini yami ningaphinde nizele. uRick wabuza ukuthi uthini manje. Wathi uRandall ucanisa ngibona ukuthi nithunywe uLushini nini. Wathi uRick asithunywanga uLushini thina sithunywe epolice station. Wathi uRandall angazi niphikani manje ningathunywanga uLushini nithunywe uEdi niyuseless nonke epolice station yaseMaxena phumani la endlini. Wabathethisa uRandall ethi baphume endlini yakhe bahambe bangaphinde babuye baphuma bahamba. Esesele yedwa uRandall wathi Marcy ngidlalisa igame enje ulungileke sifeba sidlale le game. Emzini kaNatalie kwanokho umuntu eminyango wahamba yomvulela kwaku Esperanza. Wamngenisa wangena uEsperanza wathi Natalie angizizwa ngiright ngathi
angathola iwayini. Wathi uNatheli ngiyazi Esperanza ngesikhathi ehambe yomthathela iwayini. Wabuya nalo uNatheli iwayini namaglasi amabili ekathi uEsperanza ebuza kuNatheli ukuthi uphi yena uJustice. Wathi uNatheli basemva kwendlu dlala nezinye izingane. Wathi uEsperanza useyayazi nendaba kama wakhe. Wathi uNatheli uthe uLushini singamtsheli lutho. Wathi uEsperanza yakhona ubeqinisele uLushini kodwa ngim-understand uKheli ukuthi angayenza kanjani into enje. Wathi uNatheli Esperanza abantu benza izinto ngey'ndlela ey'hlukene ey'ngafani uma bephatheke kabuhlungu. Wathi uEsperanza noma kunjalo unengane uKheli. Ethi angiyicabangi nje ukuthi sengingenza leyo nto mina ngishiye uMika ngemuva. Wathi uNatheli ngiyazi Esperanza kodwa njengoba ngisho ukuthi abantu badila nobuhlungu benhliziyo ngey'ndlela ey'ngafani njengoba umkhumbula uKheli ukuthi ngosuku ayedubule ngalo uTrivers wayephanjanelwe ingqondo usuku lonke. Wathi uEsperanza mhla uyombona wena interrogation room yiziphi izinto azisho futhi wayengasolisi ukuthi angahla ayibulala. Wathi uNatheli noma ngingacabanganga ukuthi angahla ayibulale kodwa wawumbona yena ukuthi uphatheke kabi wase nginika le ncwadi angibhalelayo nokuthi ngingayifundi ngize ngiyifunde late. Wathi uEsperanza yayibhala ukuthini yona leyo ncwadi. Wasukuma uNatheli wahamba wathatha leyo ncwadi. Wabuya nayo uNatheli wayinikezwa uEsperanza wayifunda uEsperanza. Wathi uEsperanza kanti wayebhale nokuthi ucela unakekela uJustice uzophunyelwa i-insurance money yokushona kwakhe bese umfundisa ngaye esikoleni uJustice. Wathi uNatheli yakho nakunjalo kodwa sihlale ethembeni lokuthi izinto izolunga for uKheli. uNatheli wabuza kuEsperanza ukuthi yona indaba ka-Alex ubusuyizwile yini. Wathi uEsperanza cha ngizwanga lutho wenzeni manje u-Alex. Wathi uNatheli khona umuntu obakhiyele endlini yamathuluzi kaRandall wabalayitha ngomlilo. Wethuka uEsperanza ethi uyaphila niyena. Wathi uNatheli ya uyaphila kodwa sambe ngiyokukhombisa. Basukuma bahamba. Mase siya kuMarcy benoBradley kwakhala iselfoni kaMarcy ngekathi uBradley etshela uMarcy ukuthi ifoni yakho nansi ikhala. Wathi uMarcy ubalo phone yakhe. Wathi uBradley ayibhaliwe uyi-private number. Wathi uMarcy ngeke ngiyiphendule ngoba kungenzeka ukuthi uRandall. Wabuye washintsha uMarcy wathi kungenzeka kube yiclient lethe la wamnikeza uBradley wayiphendula uMarcy. KwakuRandall ethi wena Sifebe untshontsha uhard drive wami ngoba nakho ufuna ukuvikela iboyfriend yakho uBradley. Wathi uMarcy wena Silima ungaphindi ungifonele ngiyakuzonda wavala ifoni. Wahlala phansi uMarcy wathi Bradley awungithelele utshwala obustrong. Wamthelela uBradley wamnika. Wathi uMarcy lento yafana namanzi nje. Wathi uBradley ivodka le strong kabi. Wayiphuza uMarcy ngesikhathi etshela uBradley ukuthi uyangistressa uRandall. Ngiyafisa sengathi ngabe ngibashise bafa kule ndle yamathuluzi. Wathi uBradley ungayisho leyo nto Marcy. Wathi uMarcy kufanele ngiyisho. Lo yamuntu ungiphuce impilo ebengiyilindele ithemba lami bese ngithembele kulona. Ngoba wayeshilo vele ukuthi uzongistress iziphuphume lengane nangempela senzekile isifiso sakhe. Wathi uBradley ubuzoboshwa kodwa for lento ngoba uRandall ubezoba nayo iproof yokuthi umshisile ngoba unamakhamera endlini. Wathi uMarcy vula lapho kwi-purse yami esikhwameni sami ubone ubufakazi bakhe ukuthi ngibuthathile. uBradley wafaka isandla esikhwameni wabuya nawo hard drive. Wancoma uMarcy wathi wazoyenza into ehlakaniphile uthatha uhard drive wonke ethi kuzomela siwudestroye-ke manje siqedele ubufakazi anabo. Wathi uMarcy ngisho kungaqedwa lobo bufakazi kodwa lento ukuthela esangiphetha ngeke idlule kalula. Wathi uBradley kuzomela ukwehlisa ukucasuka manje uqhubeke nempilo Marcy ngoba vele usudivosile naye. Wathi uMarcy kulula ukuthi usho njalo Bradley lo muntu ungilahlekisele ngengane. Ethi uMarcy namanje ngim-understand uRandall ayikho into erong esengake ngamenza yona ngoba uyena wayiqale yonke lento. Wathi uMarcy Bradley ngiyazi ukuthi kukhona umuntu omaziyo lento ngeke ngiyiyeke imani idlule kanjalo. Wathi uBradley uqonda ukuthini mawuthi kukhona umuntu engimaziyo. Wathi uMarcy kade usebusosheni Bradley uyamazi umuntu engingamqasha ngibulalela uRandall. Wathi uBradley ngiya-understanda Marcy ukuthi uthi ukuthela kodwa ngiyakucela ukuthi lowo mqondo ukhiphe ekhanda lakho ungayicabangi into enjalo ngoba ayikho right. Wathi uMarcy ngiyayazi into engikhuluma ngayo mina Bradley nangu nje uKheli wayibulala indoda yayimhlukumeza. Wathi uBradley kodwa buka uKheli inkinga sebhekene nayo manje. Wathi uMarcy kodwa kungcono ukuboshela into yaziyo. Wathi futhi kunokuthi silo sikhuluma ngale silimo ongithelele omunye utshwala. Wayithatha uBradley glass ekhuza uMarcy ukuthi angaphuzi kakhulu lento strong. Wakhala iselfoni kaMarcy. Wathi uMarcy ubanike lo sefoni manje. Wayibuka uBradley wathi akufona iboyfriend yakho uIan. Wathi uMarcy akayona iboyfriend yami uIan. Wathi kodwa yibe sengikhohliwe ukumnikeza okhiye bendle yakhe. Wathi uBradley mhlawumbe uzo-understand. Wathi uMarcy akazi phela yena ukuthi ngibe ne-miscarriage ngesikhathi ephendula ifoni uMarcy. Wathi uIan kunjani Marcy kade ngizama ukukufonela. Wathi uMarcy ngiyaxolisa ngokunyamalala khona isimo esinzima kade ngisabhekene naso. uIan wabuza uMarcy ukuthi uright yini. Wathi uMarcy hayi sekudlulile sengi-right manje. Ethi uMarcy ngiyazi ian kufanele ngikunikeze okhiye bendle yakho base-ofisi lasemsebenzini. Wathi uMarcy kodwa khululeka ngizokulethela bona endlini yakho. Wabonga uIan wathi uzokujabulela lokho wavalelisa bavala ifoni. Eseqedile uMarcy uBradley wabuza ukuthi manje Marcy uzohamba uyohlangana nalo mlesi. Wathi uMarcy kumele uIan awuthole ukhiye wakhe. Wathi uBradley kodwa ngicabanga ukuthi uready for ukuhamba ngoba ngekudala ade ukhuluma ngokubulala uRandall manje angicabanga ukuthi ukulungela ukuthi ungaya ngasendlini yakhe. Wathi uMarcy khululeka Bradley ngi-right mina. uKheli waphaphama wathi uyavuka wethuswa ukuthi iy'ngalo zakhe zombili ziboshwe ngozankosi. Wamemeza uKheli wathi abamqaqe lento abamfase ngayo. Unesi wangena wathi awukungcono Kheli usuphapheme. Wathi uKheli ngikhumuleni lento eningibophe ngayo. Wathi unesi asivumelekile ukwenza lokho ngoba
isiboshwa. Wathi uKelly kanti bengingaphuphi ngimbulale ngempela yena uTravis. Wathi unesi cha ubungaphuphi. Wathi uKelly pho ngingeniswe kanjani la esibhedlela sasejele. Wathi unesi ungeniswe ngoba ubuzama ukuyibulala uyihenge ngentambo. Waphika uKelly wathi angikaze ngizama ukuyibulala mina ngingamshiya noba uJustice. Wathi unesi udokotela akakabi khona la. Njengoba engakafika udokotela ngizocela ukuthi uphuze la. Wathi uKelly yani lento ongiphuzisa yona. Wathi unesi lento izokusiza ukuthi ukhululeke. Wathi uKelly ngeke ngiphuze into engingayazi mina. Wathi unesi iphuze otherwise izokuforce sekuphuzise yona ngenkani. Bathi besaphikisana kanjalo uKelly nonesi kwangena uLushini wababuza ukuthi kwenzakalani la. Unesi wathi Lushini ufunani la uvumelekile ukuba la. uLushini wathi ngiyakucela Kim ngifuna ukuzobona nangomngani wami uKelly. uKim watshela uLushini ukuthi wena uzogcina ungixoshisile emsebenzini. uLushini wathi ngiyakucela Kim kuzoba isikhashana esincane. unesi waphuma wahamba eshiye uLushini noKelly. uKelly watshela uLushini ukuthi Lushini ngifuna ukuya ekhaya. wathi uLushini ngiyazi Kelly kodwa isimo asivumi ngeke ukwazi ukuya ekhaya. uLushini wakhipha ifoni wathi konke engifuna ukukhombisa yona. wavezela uKelly isithombe sikaJustice wakhala uKelly. uKelly ekhala engafuni ukusibuka isithombe. wathi uLushini mbheke ethi uyena muntu okuyisizathu sokuthi kufanele uphile Kelly ube wrong ukuzama ukuyibulala. ekhala uKelly ethi ngizoba umama kanjani kuJustice umama umbulala. wathi uLushini Kelly yekela ukuzigxeka uTravis uyena wakwenza waze wagcina wenze lento. wathi uLushini nami kuzomela ngihambe ngizobuye ngikubona. uKelly wancenga uLushini wathi ucela ngahambe. wathi uLushini kuzomela ngihambe Kelly nami angivumelekile ukubala. wathi Kelly ngizocela usale ube strong. uKelly ekhala encenga uLushini ukuthi angahambi. wathi uLushini kuzomela ahambe. wathi uKelly uma uhambe ungakwazi ukuphinda usheshe ubuye. wathi uLushini ngiyakuthembisa ngizosheshe ngibuye futhi uEdward ngeke aphinde eze kwi-holding cell yakho. wathi uKelly usho ukuthini manje uma ukhuluma ngo-Edward. wathi uLushini ngisho ngoba uthi uEdward kade ekhuluma nawe. wathi uKelly uEdward angikaze ngikhulume naye mina. wathi uLushini uneshow ukuthi awukazi ukhulume no-Edward. wathi uKelly ngineshow angikaze ngikhulume no-Edward. wathi uLushini ngiyadideka ngoba uthi uEdward kade ekhuluma nawe. wathi uLushini nami ngisahamba Kelly ngizobuye ngikubona ngizobuya. wahamba uLushini. uNatalie noEsperanza bahamba baye emzini ka-Alex ngesikhathi benokha emnyango wafika wabavulela u-Alex. uEsperanza ebingelela u-Alex embuza ukuthi uright yini. wavuma u-Alex ukuthi uright. wathi uEsperanza uNatalie ungitshelile ukuthi kwenzakaleni. ebuza ukuthi akekho nomsolayo ukuthi ubani. wathi u-Alex angazi ngizothi ubani noma uMarcy noma uBradley ngoba noBradley usicasukele. ethi u-Alex ngiyayideserva vele into eyenzekayo. wathi uEsperanza ungasho kanjalo Alex akekho umuntu odeserva ukukhiyelwa bese kulayithwa ngomlilo la akhiyelwe khona. wathi u-Alex kodwa vele ngangiyiqale mina lento. wathi uEsperanza ngiyakukhuza Alex musuku uyigxeka. wathi uNatalie uqinisile vele u-Alex wayeyiqale yena lento. wathi uEsperanza Natalie uzama ukuthi u-Alex azizwe necala yini. wathi uNatalie ngenzela ukuthi u-Alex alazi iqiniso ngoba umazi nawe bese yofunana endlini yamathuluzi kaRandall. wathi uEsperanza konje njalo wena Natalie yileyo inkinga yakho. wathi uEsperanza wena Alex ubuye ukwenzana endlini yamathuluzi kaRandall. wathi u-Alex ukuthi bengizama ukuyokhuluma noRandall kanti futhi ngimqambele namanga uBradley again ngathi uDr Rustin uyena owashintsha ama-DNA results. uEsperanza noNatalie babuza ukuthi kanti akawashintshanga yini dokotela. wathi u-Alex cha akawashintshanga. wathi uEsperanza Alex kufanele uzame ukuyeka amanga manje. wathi u-Alex ucabanga ukuthi angikwazi yini lokho. wathi uNatalie phela msukuthethisa uEsperanza kutshela iqiniso. wathi u-Alex angizama ukukuthethisa Esperanza ngiyaxolisa. wathi uNatalie udokotela uma engawashintshanga ama-results ubani ubaba wengane yakho kanti Alex. wathi u-Alex uRandall ubaba wengane. wathi uNatalie ubaba kanjani uRandall ngoba ama-DNA results awameshi. wathi u-Alex kungenzeka ukuthi kukhona iphutha elenzeka noma kwaphambana wona ama-results kodwa uRandall ubaba wengane. wathi uNatalie yayiwenza umqondo lento. wathi u-Alex ngiyazi Natalie ukuthi ayiwenza umqondo kodwa ngiyamazi uRandall ukuthi ubaba wengane ngikaze ngilale nomunye umuntu ngaphandle kaRandall noBrad. wathi uEsperanza kuyenzeka kube nephutha kuma-DNA results. wathi into ezocacisa Alex ukwenza enye i-DNA yokwesibili. wathi u-Alex leyo nto izongiphoqa ukuthi ngikhulume noRandall angisafuni ukukhuluma noRandall. wathi uNatalie bengikukhuza zolo lokhu ukuthi ihlukana noRandall ubusuyokwenzani wena endlini yakhe yamathuluzi. wathi u-Alex bengiye laphana mina for ukuthi siyokhuluma noRandall ukuthi sizokwenzela njani mayelana nengane. besakhuluma kanjalo kwafika uBennett wafika wababingelela wazisho ukuthi uBennett. uNatalie wathi kuBennett lo uEsperanza loyo angithi uyamkhumbula u-Alex. uBennett wathi usunjani manje Alex. wathi u-Alex ngizizwa ngingcono futhi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukusindisa emlilweni. wathi uEsperanza usiyabonga kanti wena ubasindisile wavuma uBennett. wathi uEsperanza siyabonga wenza umsebenzi omkhulu. wathi uBennett hayi bengenza umsebenzi wami vele ngisicisha mlilo babonga. kusenjalo kwafika unkosikazi wakhe uTonya wathethisa uBennett emtshela ukuthi uzoba late emsebenzini. wathi uBennett sengizohamba vele wabatshela ukuthi lowo unkosikazi wami uTonya wavele wasoka uTonya wahamba. wathi uBennett nimxolele unamahloni. wathi uBennett ngijabulile ukunibona ngizobuye nginibone wavalelisa wahamba. wathi uEsperanza le ndoda kubuke engathi right kodwa ithandana nohlanya. wathi uNatalie ucabanga ukuthi sizomthathela indoda yakhe. u-Alex wababuza ukuthi unjani uKelly. wathi uNatalie nami ngisalinde i-phone call from uLushini angazisi. wathi uEsperanza nami ngizodlula khona esibhedlela sasejele ngimqalaze mase ngiyemsebenzini. wathi u-Alex ungazisi Esperanza ukuthi kuhamba kanjani. wathi uEsperanza okay. bavalelisa bahamba uEsperanza
noNatalie beshiyo Alex. Bathi sebeya ngasendlini kaNatalie kwafika imoto kaLushini, wehla uLushini ngesikhathi ekhuluma nefoni ethi ufonela u-Ian ifoni yakhe yangena ku-voicemail. Uhamba uLushini ngenkathi ehlangana noNatalie, uNatalie ebuza kuLushini ukuthi unjani uKheli. Wathi uLushini uzoba ngcono uKheli, uzodlula kule nto. Wathi u-Esperanza kodwa uthi ubeyenziswa yini lento uzama ukuyibulala. Wathi uLushini ubhekene nesikhathi esinzima uKheli, kodwa ngimkhombise nesithombe sikaJustice efonini ngabona ukuthi useyayisola ngalento ayenzile. Wathi u-Esperanza kodwa kuzomele kwenziwe something yokusiza uKheli. Wathi uLushini khona iplani enginayo engisebenzela phezu kwayo. Wathi uNatalie ngiyazi ukuthi ukhathele Lushini, namhlanje ngikuphekele i-favorite yakho yokudla okuthandayo. Wathi uLushini ngiyabonga sithandwa sami ukuzwa lokho, sengicishe ngahamba ngayohlala noSteven eMickey's Tavern. Wathi u-Esperanza uSteven uhlele eMickey's Tavern. Wathi uLushini ya ngoba lapha kudayisa utshwala nenyama emnandi. Wathi uNatalie nawe kuzomele uhlale nathi udle nathi Esperanza. Wathi u-Esperanza ngiyacabanga ukuthi kumele nibe nesikhathi senu nobabili, especially njengoba umphekele ne-favorite yakho uLushini. Wavalelisa wahamba u-Esperanza ethi uzobuya babona. uRandall wayekhuluma nefoni ethethe efonini ethi uphi uLarry, mnikeze ifoni. Wathi uRandall utshele uLarry ukuthi uma engangifoneli back ngizoyifikela mina lapha e-ofisini lakhe futhi akuzukuba mnandi. Wavala ifoni uRandall. uRandall wahamba waya ngasewindini ngesikhathi ebuka uTonya. Ngesikhathi uTonya eya kwi-postbox afika ajike futhi abuye aphindele khona, waye ngasendlini abuye aphindele kwi-postbox yakhe. uRandall wakhuluma yedwa wathi ngathi kuzongichaza ukuhlanya kwalo muntu wesifazane, ethi ngoba nendoda yakhe ibibhizi lokhu ekhuluma no-Alex ngiyikhozi, ngicabanga ukuyiphuca lolu hlanya layo lo muntu wesifazane. Ekhuluma uRandall ethi usengowami loya muntu wesifazane, ngizomthatha. u-Esperanza wangena eMickey's Tavern la uLushini ayethe khona uSteven. Wahamba u-Esperanza waya etafuleni kwakukhona khona uRick noSteven. Ethi u-Esperanza nganithola abafana nihlala la kanti maniphuma emsebenzini. Wathi uRick angikaze ngikubone kule ndawo Esperanza, ngiyaqala ukukubona. Wathi uSteven nami ngiyaqala ukubona u-Esperanza la eMickey's Tavern. Wathi u-Esperanza vele Steven kuningi ongakakwazi ngami. uRick wasukuma wahamba wathi nayi indawo yokuhlala Esperanza. Wabonga u-Esperanza kuRick ngesikhathi ehlala etshela uSteven ukuthi uyambona kuRick ukuthi uyi-gentleman ukwazi ukungisukumela. Enye indoda ethi uDuncan eyayibabukela kude yakhipha iselfoni yafonela u-Edward. Wathi u-Edward ufunani Duncan? Wathi uDuncan bengikufonelela ukukutshela ukuthi u-Esperanza ula eMickey's Tavern. Wathi u-Edward anginandaba pho ngitshelelani mina. Wathi uDuncan bengikutshelela ukuthi wazi ukuthi uhleli noSteven. Wethuka u-Edward wathi uhleli naleyo nje eMickey's Tavern. Wathi uDuncan yawo ngasho Edward ukuthi ufuna ngimenzeni lo Steven, ma ufuna ngimdubule ngingambulala kwamanje. Wathi uthi hello uDuncan, uthola ukuthi u-Edward useyivale kudala ifoni. Wathi uSteven Esperanza waze ngani ukuthi sila. Wathi Esperanza bengingazi nokuthi ulana mina. Wathi uSteven angikukholwa lokho. uRick wabuza ukuthi angamthengela ini ephuzwa u-Esperanza. Wathi Esperanza uzophuza itequila. uRick wamemeza ishoti yetequila kuBarman. Wabonga u-Esperanza kuRick. u-Esperanza wabuza kuSteven ukuthi kahle kahle ungizibelani. Wathi uSteven angikuzibi Esperanza ngoba ngikhathele indaba zamagame akho, ngoba kwesinye isikhathi uyangifuna kwesinye isikhathi awungifuni. Wathi u-Esperanza into engizokuxwayisa kuyona nje ukuthi ungaphindi ungizibe mina ngizitsho. Wathi uSteven usazoqhubeka nalento yakho ukuthi kuhamba ngendlela yakho. Wathi u-Esperanza vele kuzohamba ngendlela yami akujiki. Wathi uSteven what if mina sengizofuna kusebenze neyami indlela. Wathi u-Esperanza kusho ukuthi ngeke usangithola phela lapho. Wathi uSteven kuzohamba ngendlela yami-ke namhlanje ngiyeza endlini yakho njengoba nawe ungilandele wazi wazofika la eMickey's Tavern. Wathi u-Esperanza mina Steven bengingakwazi ukuthi ula. Wathi uSteven amanga lawo mhlawumbe uzwe ngolushini ukuthi ngila. Wathi u-Esperanza okay ubofika-ke endlini yami namhlanje ebusuku. Wathi uSteven ngeke ngikwazi ukuza ngoba ngizobe ngibhizi. Wathi u-Esperanza phela kuzohamba ngendlela yakho. Wathi uSteven yakuhamba ngendlela yami ukuthi angizi namhlanje. Wasukuma uSteven wathi futhi ngizobuye ngikubone ngoba ngisawuba busy. u-Esperanza esesele noRick. uRick wabuza ukuthi yini waphuza engathi ustressekile nje. Wathi u-Esperanza cha ngistressekile nge-right. Wathi uRick asithembe ukuthi awustress wanga u-Edward. Wathi u-Esperanza ayisekho mina into engihlanganisa no-Edward. Wathi uRick kusho ukuthi mangingasiyena u-Edward uSteven. Wathi u-Esperanza ngihlanganaphi-ke noSteven. Wathi uRick ngiyazi ukuthi uSteven uyakuthanda. Wathi u-Esperanza angikwazi usukhuluma ngani Rick. Wathi uRick ukuthi ngiyazi ukuthi niyajola noSteven. Wathi u-Esperanza ngabe into akutshele yona le uSteven. Wathi uRick cha kangitshela ngalutho, ngibona nawe indlela ocasuka ngayo ngoba ehambe kushiya. Wathi u-Esperanza wrong Rick, angikaze ngicasule ukuthi uhambile ngoba vele ubeshilo naye ukuthi usawuba busy. Wathi u-Esperanza uma ufuna ukwazi ukuthi yini into engiphethe kabi ini ngenxa yokuboshwa kamngani wami uKheli, lezi zinto ebese zenzeka lately. Ethi u-Esperanza futhi angiyithandanga nendlela enanimtreat-a ngayo nenaliphoyisa ekuthiwa uDion mhlane imbopha uKheli. uRick wangingiza wathi u-Esperanza yini lo ngifihlelayo yona oyaziyo Rick. Wathi uRick ngiyaxolisa Esperanza ngeke ngikwazi ukukutshela. Wathi u-Esperanza Rick uqonda ungitshela ukuthi uKheli nanembophisa ngamasibomo. Wathi uRick ukubeka wrong makubeka kanjalo. Wathi u-Esperanza kodwa uyayazi wena into engasiza uKheli angithi. Wathi uRick mangingafonela abantu abambalwa angakwazi ukusizakala uKheli. Wathi u-Esperanza kodwa Rick usithathaphi isibindi esingaka sokuthula nendaba engaka. Ubonile nje ukuthi uKheli usecishe wayibulala ehenga ngentambo ngenxa yedepression. unembeza wakho uthini
endlini lapho. Wathi u-Esperanza, Rick, ikhona umzamo kodwa ozoyenza noma uzovela uhlale kanje uthule nolwazi. Wathi uRick, ngizozama. Esperanza wathi u-Esperanza akho nto ozoyizama nje, uyigwala futhi suka la eduze kwami. URick wathi uyayincengela kwe-Esperanza. U-Esperanza wamthethisa wathi ngithe hlukana nami Rick, ayikho into engizoyikhuluma nawe ngoba nolimi lakho alihlangano namanga too much, ngoba ngiyakwazi ukuthi nawe usebenzela ifamily ka-Trivers. Wasuka wahamba wathi sengasemnyango wahlangana no-Edward. U-Edward wabuza ku-Rick ukuthi uphi uSteven. Washo uRick ukuthi uhambile uSteven. Wathi u-Edward, ngabe uSteven uhambe washiya u-Esperanza kanje? Wavuma uRick. U-Edward wasuka lapho wahamba kule ndoda kade emfonelile, wayibuza ukuthi unesikhathi esingakanani uSteven ehambile. Yathi le ndoda mhlawumbe uphelile 15 minutes ehambile. Wathi u-Edward kule ndoda, ngiyamazi uSteven beno-Esperanza benza sengathi badlala igame yokuthi kube ngathi abahambisani ndawonye, vele bazohlanganela endlini yami le hlala khona u-Esperanza. U-Edward watshela le ndoda ukuthi ayithatha amagenga ayo balungiselela ukuya emzini wakhe lohlala u-Esperanza, bafike bawubulalela uSteven khona. Yavuma le ndoda yatshela u-Ed ukuthi sowushaya lowo msebenzi ekhululeka. U-Edward wayinikeza nokhiye wasendlini. Ethi u-Edward nenze sure ukuthi ayikho into ezoba ubufakazi. Yathi le ndoda akhululeka, sombulala kube clean kungabi khona ubufakazi. U-Edward wahamba etafuleni la-Esperanza wamfica ekhuluma nenye indoda, wayibuza ukuthi ubani. Yathi uJoe. U-Edward watshela uJoe ukuthi suka-ke eduze kwakhe njengamanje ukhuluma nami. Wathi u-Esperanza hlukana nami Edward. uJoe wakhuza u-Edward ukuthi ungambambi kanje umuntu wesifazane. Wathi u-Edward ungayingeni uma wengane yami lo. U-Edward wavela wathatha ibhodlela okuphahlaza ngalo uJoe, baqala balwa. Yeah, oh, you know what? It's my beer. Stop! Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.